Wey'ngane zakwethu, ungayidluli le. Ibaluleke kakhulu nawe izokusiza ngelanga. Ake ngikubeke kucace lokhu noma kube sobala. Bafowethu uyabona uma ngabe sithatha abafazi noma uma ngabe siganwa, inhloso yethu nasewukuthi sifuna ukuvusa imizi yobaba. Bese ohlakaniphile ethi umuntu wesifazane ohlakaniphile uyawuvusa umuzi, owesula uyawubhidlisa umuzi. Abantu besifazane musani ukuvuma ungena emshadweni noma musani ukuvuma ekushiya imizi yakini. Nami nohlala emzini nabantu nibenzaze ukuthi inhloso yenu akusekhona ukuthi nizovusa leyo mizi leyo. Nina nisuke nazo ukuthi nifuna ini. Noma nisuke niyazi imbangela eniholela ekutheni nivume. Nibeke phambili ukuhlakanipha. Sometimes ukuhlakanipha ungakubeka phambili kodwa ufuna ukucabanga ukuthi mhla kuphela ukuhlakanipha kuzoba njani. Ngiyakuqonda mina abantu besifazane ukuthi asonke isikhathi nina imost yenu icabanga into iyenze manje ingalibuki ikusasa ukuthi kuzoba njani mase kudlulile mase kukusasa. Bafowethu nizokhumbula ukuthi sinompotopoto TV, umseshe nje ubhala amagama amakhulu ukuthi impotopoto TV ngaleso phuzo umthola. Abanikazi balomuzi lo sebelithintile ithimba lami ngale. Balithumelela wonke amaphepha alomuzi lo. Ubhlungu bafethu, ubhlungu udaba lobhlungu ngalendlela eyisimanga. Ngiyacela futhi lapho nongaba nolwazi ake ngizosilekelela la. Udadewethu udaba lomkanje nako. Udadewethu weza la. Naye kungathi umuntu ofuna ukuzovusa umuzi. Bathi lelo ke kwahamba ikhashanyana washona umkhwenyana wakhe. Uma eshona umkhwenyana wakhe udadewethu lo wevele wenza okuhlukile okubuhlungu ngalendlela eyisimanga. Wabaxosha bonke abantu abasegcekeni. Wasala nomuzi. Ngizokhumbula ukuthi nje amaphepha akhona yonke into nginayo. Ithimba lami yonke into likuphethe ku-system yonke njengamanje. Umbuzo wela usala khona uthi udadewethu lo washada enkantolo. Abebengekho ufakazi. Siyazi ukuthi manje ubhala enkantolo kufunakala oyedwa ozoba kamkhwenyana, oyedwa futhi ozoba ngale kumakoti. Abazoba ngofakazi. Kufuneka kube nomfundisi. Kuyashiyana njengamanje noma kushiya imibuzo ukuthi umfundisi wayebashadisa enkantolo isitifiketi sakhe kanti sithini, wafundisa wakwathiwani mhla ifundiswa. Wabasayinisa kanjani bengekho ufakazi. Right, asibuye la. Kuyavela ukuthi udadewethu uyena owaphoqa ukuthi khanje kuyosayinwa enkantolo ngoba wayesebona ukuthi umkhwenyana wakhe engathi insuku ziyamphelela emhlabeni. Asikhumbule futhi angeke ke umuntu wesifazane kube ukuthi wena ngoba naku usuganile la ekhaya usuzoyitshela noma mdlambeni usufune kwazi emqondo bese noma kube semqondweni wakho ukuthi wena umuzi usongaba ngowakho kanjani. Uma ukuthi wena ufuna ukuthi udle amafa omkhwenyana wakho ngeke uzuwadle kubo, never. Ongcono phoqa umkhwenyana wakho ekhande omunye umuzi eceleni udleke lawo mafa kamkhwenyana wakho lawo, kodwa kubo kamkhwenyana ngeke uzube nalutho, awunasabela awunalutho. Kubhlungu kwenziwe lo makoti lo. Baxoshe bonke abathi egcekeni, ubaxosha kubo, yena akazethela nangenyongo. Akazange azeshada, akazefake ishiringi. Uzoxosha abantu kubo. Uthi abayephi abantu mabaxosha kubo. Wena kuvele kungekho kini la. Futhi imvumo ukuba la ekhaya yona ibe ingekho. Yena nje manje imaphika amafa akafuna ukuwadla ngalowo muzi lo. Ngoba phela umkhwenyana wakhe umfana la ekhaya. Akanazwi umfana wakhe, umkhwenyana wakhe la egcekeni. Ukubo. Ubhlungu kwenziwe lo makoti. Ngesikufihli. Xoshile izingane zonke odade wabo kaBhuti ubaxoshile bantunde ezintabeni. Nokubhlungu kakhulu isho bethi bafuna ukuzothatha something emagcekeni uyakhiya amabhatla gade khiya amagate. Uyawubona umuhle kanjani lo muzi lo. Ukhiya yonke ngize kusho sefuye izinane ezinjaka egcekeni. Maka nje kwanokho umuntu egate walunguza ngewindow wabona ukuthi
abomndeni uvele dedele izinja ukuthi nje ziqede ngabo. Abantu besifazane siyanicela abantu besifazane, sometimes manenza izinto ake nizenze nijule, ningenzi izinto enizojika niy'sole ngazo kusasa. Ngiyanicela.